le ithembiso mara ezenziwayo uthiyami ukuthi umuntu azariske lespan nani, or is it normal? Is your Nandipha and Thabo Bester situation mhlawumbe uthi if ustand ngiyakuncanywa uyangincanywa akunanto banga-exaggerate imedia but mina nje uthando siyancanywana? I think ukuthi okuncanywana ngoba vele alukho uthando mfethu, alukho uthando. Yes, alukho uthando la. Umuntu osejele ongamazi umthanda kanjani umuntu ongamazi? It's impossible. Ayikho into engangena ejele. Yeah, yonke into ine-access ejele. yeah. Depend ukuthi ejele wasibani ubani. Ayikho into engangena ejele. I think ngihlalile nawe Angena ngevosho chief. angaze ngakudla ukudla kwejele since ngafika eBox Bay. No, right ngize ngamithisa phakathi ejele. into enesex ngaphakathi into serious. Le ndoda mfethu sishizile sidonsa amaketanga yona iyaqhama kamnandi hayi indlobe straight mfudumani. Straight no indlobe bengayishayi mina. Ungakhohle ukuthi isister bengiWhatsApp day and night. Ala la beya. Day and night bengiWhatsApp nale sister le. Yabo. So izinto besisiplana kahle besiqala efonini kahle dithi. Ayi You remember ngilanga ukuthi no ufuna ukubona nebele namhlanje. ayikho into bengayibhoni. Futhi bekafika shaya iskate vele ekete eyibrown lesibona. Hayi mfana. Bebinga lo mthetho. Yeah. Hayi. Wasondela njani akushaya. Ayikho into stubborn njengepipi. Yeah. Liwa manje hayi next week. Yeah, definitely. Ungatheneka off. Yeah. Unuke into engathi ayizwakali. 2 seconds leave. Bakuthethise nje. Uyangithola? Yeah, you need to mina bengi-injector mfethu. Bengi-injector uJeff nobu Spirit. Amajalanti is the best. No. Bayawa recommend ngifuna ukutshela bayawa recommend. Ingonyo odokotela, ingonyo umama. But now uphakwa kanjani uphakwelana? Okay, ngiphakele robbery ne. Emaphepheni ngiyadubuleka, ngiyaqhawatheka. Wadubuleka Yeah, umaqala wami uzeshona 2 bayashona.